Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu. Namhlanje isikhathi esihle la khona sizobheka izwi kaNkulunkulu kafushane. Ngiyacela siyene emaBhayibhelini ethu sibheke izwi encwadini kaLuka chapter number 7. Sizofunda nje sisuka ku-verse number 11 size sifike ku-verse number 15. Luka chapter 7 sizofunda uverse number 11 sigcine kuverse number 15. Ngifuna nje namhlanje ukukhuthaza ngezwi likaNkulunkulu egameni likaJesu esikhathini esikuso. People are discouraged, people are worried about their future, people they don't understand what is happening ezimpilweni zabo, kodwa siyazi ukuthi izwi likaNkulunkulu linamandla okushintsha isimo somuntu. Sifunda la uJesu ungena emzini waseNayini. Lithi-ke iBhayibheli, kwathi ngangomuso waya emzini othiwa iNayini, kwahamba naye abafundi bakhe nesixuku esikhulu. Esesondele esangweni lomuzi, bheka, kwaphunyiswa ofileyo, indodana eyodwa kanina, yena engumfelokazi, nabantu abaningi bomuzi babenaye. Yathi iNkosi isimbona yamhawukela, yathi kuye, Ungakhali. Yasondela yathinta uhlaka abaluthweleyo, base bema. Yayisithi, Nsizwa, ngithi vuka. Verse number 15. Ofileyo wavuka, waqala ukukhuluma, yamnika unina. Cela sivale amehlo nje kafushane. Baba, busisa ukufunda kwezwi lakho egameni likaJesu. Khuluma ngalo namhlanje. Busise uNkulunkulu wethu oyingcwele. Whoever that is the recipient of this message, in Jesus' name, amen. La kafushane sithola uJesu, lithi iBhayibheli wayekade esuka ngayizolo eCapernaum la khona ayekade enza khona umsebenzi kaNkulunkulu, and he headed to Nain, which was a small farming village with a few, noma yes, with few houses ebekade ikhona kule ndawo yaseNayini. So bengiyona indawo ebiyinkulu. So uJesu, uma ubheka a distance, uma if you do a study, you get that there is a big distance between Capernaum and Nain. So okusho ukuthi uJesu it's either wavuka early kakhulu noma watravela ubusuku bonke, ubusuku to get to this place, because there was an urgent case noma there was a need for him to be there because of this woman. Now lithi ke iBhayibheli, siyazi ukuthi amadolobha akwa-Israel had ama maybe one entrance or one road that leads to the city or to that village. So now lithi ke iBhayibheli, there was this widow whose name we do not know, and this widow, we only know about her marital status, which the Bible tells us that she was a widow, meaning her husband wayekade eseshonile. Number 2, isitshela ngokuthi her son died. So lo muntu wesifazane ufika uJesu kuye unenkinga, she is drained emotionally, maybe we can say spiritually, and even financially, because all her hope is gone, because she first lost her husband, now it's the son. Ngoba mhlambe wayesekade nethemba lokuthi this boy will carry on where the father left. Now uJesu ufika kuleso simo ke, a devastating situation, is a hopeless situation, because uJesu, he knows our needs, he knows our discouragement. Now uma efika uJesu, i-procession already siphumile with the crowd, bayongcwaba emathuneni. Kungazathi uJesu uthi, "I want to get there before this boy is buried, because I know how broken this woman will be." Now uJesu ke, lithi iBhayibheli, uma esondela eNayini, uhlangana with this crowd, siyaphuma eNayini, yena uzongena with his own crowd. Now it leads me to another point to say there are two crowds here. There's a crowd ehamba nokufa, then there's a crowd ehamba nokuphila, which is Jesus Christ. So these two, when they met, ukuphila kwahlangana nokufa, then ukuphila kwanamandla phezulu kokufa. Now lithi ke iBhayibheli, uJesu uma efika, he felt compassion, noma he had compassion with this woman, because Jesus Christ is a man of compassion. He knows our worries, he feels for us, uyasizwela. Uyindoda, he is God onozwelo nezimo zethu. I don't know what you are going through as we speak, but what I can tell you is that Jesus has compassion for your situation. Now the Bible says uJesu uma efika kubo, he went straight to a woman that was that olahlekelwe, because uJesu njalo uma efika uya enkingeni la ikhona. So he goes straight to your problem and he said to this woman, "Woman, do not cry," noma "do not weep." So ngamanye amagama, Jesus is giving this woman hope that there is a hope for your situation. So you are not gonna die there. You will, because it sekukhona yena. Uma esekhona, in his presence, whatever that is dead must rise again. So lo mama uphelelwe yithemba, umhlaba wakhe uphelile. First it was her husband, now it's her only son. The Bible tells us that it this boy that died was the only son of this woman. So umhlaba wakhe wabonakala waphela. So now uJesu ke uqonda straight to eboxini and he wamisa the procession, because whatever that the devil has planned ngempilo yakho, uJesu has the power ukuthi ayimise leyo nto nokuthi ayiqede. Now uJesu ke, you know the story, that he raised this young man and he took him back to his mother and everybody was happy. But I'm here to tell you that Jesus has a compassion. uJesu unozwelo ngawe. Don't take a decision.